Seningizimu Afrika Mzansi kama ngosibongo ngwashozi sizwe inkalakatha sizwe dentla Sotho. Welcome to my YouTube channel. Welcome to Sizwe West TV. Phambi kwami nobaba ongadingeka ukuba ke achazwe kakhulu njengoba ke sazi ukuthi sesambona kakhulu enkundleni zokuxhumana ke addressa ke labo basohlangothini ke olthinta ke ubukhosi noma ke uthinta umndeni wakwaZulu, umndeni ke uthinta ke ubukhosi balapha ke kwaZulu. Baba sibonga ukuthi khalo sipha sona kafuphi nje ngiyazi ukuthi kubamba nje uyaphuthuma na ukhona umatasa ngakho ula ku manifesto launch eIFP ngikwazi kakhulu ohlangothini olithinta isilo, ngikwazi kakhulu ohlangothini olithinta umntwana wakaphinda angene okwenza ke kube lula kumina ukuthi ngikubuze into ezithinta kakhulu uhlangothi olithinta umndeni wakwaZulu. Ngiyakhumbula phambilini baba uke wabeka noma wafaka kwi-order umntwana uSimakade umtshela ukuthi awukazi ukwamukela njengenkosi kodwa mamukela lapha njengomntwana wase eNdlunkulu. Mhlawumbe abantu badide ukuthi lokhu kusho ngani kodwa baqonda ukuthi vele kusho ngoba uqonda ukuthi ubani oyisilo kaZulu. Mhlawumbe umlando emva kwalelo phuzu lokuthi wawuqonda ukuthini to be exact. Ake ngikhulume kabufishane ngoba abantu bacabanga ukuthi ukulahlwa icala lilahle umengameli wezwe kusho ukuthi silasekho cha akunjalo. Umengameli wezwe ulahlwe icala ngoba kuthiwa ayilandelanga inqubo okwakufanele ilandelwe. Kodwa ngenxa ukuthi umengameli wezwe wayikholelwa inqubo esetshenziswa ngumntwana wakaphinda angene namanje ithi kunjalo futhi okwesibili istatement esasenziwe ngumntwana wakaphinda angene azingenanga ekhothe. So kwakulula babephikisa isilo ukuthi bawine ngoba umntwana wakaphinda angene akasayinanga kusho lokhu njengebamba lakhe. Ngakho ke silinde ukuthi icala liqhubeke liye phambili kodwa engakushumayeza ukuthi indlunkulu kayibambisane ukuze ibambisane nesizwe siyoba yiso ngoba ma isizwe indlunkulu ingeze ukubambisana isizwe akuzokuba yiso. Umntwana noma baButhelezi khona la engifuna udlule khona ngiyazi uzothinta ngoba kuthinta njengamanje ondunankulu kaZulu baButhelezi ongena ehla noma enyaweni noma esikhundleni sikababa umntwana okaphinda angene okwenza manje abanye bezinye inhlangano zepolitiki bayathi abamrecognize baButhelezi njengendunankulu kaZulu bathi abazange baziswe ngokuthi ubandunankulu kaZulu. Ngicaphuna lapha kusho onguhlalo weANC kwaZulu Natal Siboniso uDuma ukusho lokhu ngesikhathi kuhlala ke iParliament lesifundazwe lapha liholwa unkosikazi uMsadube Ncube uthi abazange baziswe nguNdunankulu omusha kaZulu. Well lo muntu ondunankulu kaZulu uyilunga leIFP. Angicacise lapha induna ibekwa inkosi. Inkosi ibeka induna ayiceli kumuntu. Umthetho ka-2005 usho njalo. Ngakho ke uma isilo sasibeka lo esimbekayo kwakusuke kuthi sibeke esimbekayo. Siyazi ukuthi ngokwejwayelekile kuhamba kube inkosi kube yona indunankulu. Kodwa uma isilo sona safuma ukuthi njengesilo samabandla sibeke undunankulu waso sabeka undunankulu waso engeke sakwazi ukusiphikisa. Sakubona sona kufanele lokho. Yabo. Kuyancika Buthelezi. Cela ukuxoxisa indaba ethinta ubaba ongena ehlalweni sobukhosi bakaphinda angene ubaba uZuzifa. Anything angafuna ukisho ngayo ngoba ngeke ngeze ukuthi unomoyana othinta ukhona ukuthi angathi akuzwana kodwa akafuphi nje kancane ukuthi mina njengebamba lesizwe sabaButhelezi futhi okuyimina engihlahla indlela yokubeka inkosi imbudane ngoba nalabo bebekhuluma lokho bangumlanjwane kwaButhelezi. Umntwana wakaphinda angene ukane wenkosikazi yedwa zwi okungikuthi indodana yakhe endala yiyo ba inkosi. Ngakho ke uyisemkhulu uMathole wayegane amashumi amakosikazi kungoka-11 lo yayiziphingwa ngenkulu esezala inkosi. Ngakho ke imbudane nje lokuthi soze kuthiwa wayengafanele ngoba kukhona sekuqhamuka ukuthi babedengwe ngani abasho lokho. Yimi engimele lokho. Ubaba mkhulu uSankinge wayeshiwe umnyamane ukuba sale ebeka izingane zakhe wathi yosala ugada izingane zami kusho umnyamane. Kanjalo njengoba noma ngosuthu ethe wena mpika yise uyosala ugada ifa lami ukuthi labuka kanjalo. Siyabonga.